Kasi mfethu, sihlezi edown ngala thelo la mbhayisa ngala la ngakhumbula la. Ya, ngiyakhumbula. Thela khona usuyela khona la. Ya, indaba lengane le. Manje uthi mhlawumbe uzashaya amaso ezade mina thina uthi uzayiheka. Uyawazi. Manje ngithanda le. Manje asikhulumisi ndoda. Hayi ndoda, ungayisho indaba yazalo. Vele somcheck. Somcheck ngidangile. It's dot. The dot. Hey, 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 machita kamvala. Hey, nizongivala la. Eh. Hayibo. Dot. Ngiyadlala ngizolala chitami. Mntwana phansi besokuchecka phela ngithi yakhumbula le day. Ngachera kula kubhalisa konke grand wena yabo nje ngiphezulu down manje sizochecka nje mntwana. Usazisho lezo zinto lezo ndoda. Thanini phela ngitshela indaba bolofa. Oh la. Ekuseni machita. Ngithe ngithi down insukwini. Ngithi ndoda imama enjani sibani? Hey mina ngikhuluma ndoda ngento encane mina. Into namanga wena. Awungiyatshela. Awu lutho machita. Abe ekuseni bolofa. Uhlese nayibala. Machita, machita, machita kahleni phela nayo. Yini manje? Yini manje? Lokhu machita ngihleke ngihleke machita kusekathi. Manje wathule yazi. Machita kahleni yini manje la? Serious la. Machita anthini ngithi 30 minutes nyana ngizongivala 1 hour, 2 hour, 3 hour, 4 hour. Machita ngizongivala ne. Akuseko ngizobona. Akusentwana. Awu manje. Lapho khona. Ah, Sidlale ke uqinisile ke. Hello, baby. Njani? Ngiyaphila nje ngisuka lami. Yikho nje phela ukuthi yabo. Inkumbulo leshi. Awusoba right ngawa. Kumbula ibulala. Mama eish benisifiso ukuthi nje ukuze nje uzomvakashela sidle idina. Ngihleke ukuthi mina Awuzwanga ubani umkhathi lapho. ngizofika khona. Umtshele ukhondathi ukuthi siyokwehla ngasemakhaya. Okay, ngizotshela. Ya vele vele kuseduzane. Okay. Ngiyakthanda ke lezo. Sithandwa yini? Baby na sengigibele imitha taxi ke ngizokufonela ke. And ngicela ubambe ifoni please do. And futhi ifoni yami yazi manje iyacima yazi ngicabanga ukuthi ngiyifake la e-charging. Njengoba ukuthi into ezona. Akusento mfethu. Ekuseni machita. Hey, hambani la. Ye kuhamba kahle. Hey, asambe ntwana nami sokuhlohloloza. Hayi madoda ishi. Uyaphazamisa. Asambe mfethu. Hawu. Kodwa vele le mama izongithola ukuthi rara. Yaphela imali lapha. Hayibo, sisobuye khathazekile nje yini kwenze njani? Angikhathazekile. Hawu sisami, ngiqala nokubona endaweni. Angikhathazekile. Khona umuntu engize ngaye la. Ba lowo muntu. Ngam. Dot. Udot. Akekho lo muntu othi udot la endaweni. Yazi ndoda, mina ngibona ukuthi usesi ngibona ukuthi ngcono simthathe simyise endlini vele somsethela yonke into. Ekhona sekuhlungu yazi. Hayi, and akuphephile sisi wami ukuthi ubela ngalesikhathi. Hayi, ngeke simvumele. Cha, angiyindawo nani. Uyazi udoti la. Eish, kwakubike lokho. Sisi wami nangokuthi kukhona udoti ngicabanga indawo engekho la ukuthi khathazekile. Shawa isikhathi. Asambe bafethu. Ngoba mina ngidakiwe. Ngidakiwe. Awu, ama-miss call amangaka. Nangu sengithatha into isithandwa sami ngeke phela kanjani? Awu. Insufficient airtime to make a call. Please load airtime. You have insufficient airtime to make a call. Please load airtime. Eyi ngeke. Ngisaya kumakhelwane wami. Ifoni ngishiye i-charge manje ngisaya kumakhelwane. Kumele angifonise makhelwane. Makhelwane wami, fonisa. Ugqoke sechezana nami. Hayi sisi wami yikho wena ozothola khona ukuphepha. And ungahlala phansi. Hayi sisi wami. Sawa lesi story. Salazana negama lakho. Rami Anathi. Anathi waba isibongo. Wasukhona baba. Hayi nawe manqe. Hayibo. Nani la? Wemanqele. Wemanqele. Emanqele. Hey. Ah. Nilele la. Ubani lo manqele? Awusengibona. Hayibo Doti. Lento kungona siziqhatha phela manje. Doti. Uzolala la. Uzohlala la. Kanti ngithe ngilinda yaphi? Yiso isitofu lesi. Ngokulana. Oh, ngabe mina vele ngiyakuzela. Vele umanqele yena. Kahle. Uzibambe. Hlalani ni khabuli. Khabulizisani. Ngilimalile othandweni acalanga ngisithambo. Didwindwin, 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 didwindwin.